ngibonge kakhulu umfundisi, ngibingelele umfundisi umama, siyabingelela kakhulu ubaba Bishop, sibingelele sihloniphe ubuholi bonke bebandla, sibingelele obaba, omama, obhuti, osisi, abantwana bonke egameni elihle lenkosi yethu uKristu Jesu, amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba elihle kangaka neliyingqayizivele uNkulunkulu asiphe lona namhlanje ukuthi hlala etafuleni lenkosi. Sijabulile kakhulu ngesimemo sokuza lapha ekhaya umuzi ohlonishwayo edolobheni, akusinto encane ukuma kule ndawo ngaphambili namhlanje. Thank you for extending the invitation. Thank you very much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane, ngicela siye ezwini lenkosi encwadini ka-Exodus chapter 12, incwadi ka-Exodus chapter 12, amavesi esizowafunda verses 1 where we 3, and then it says from the verse 26, but spared our houses, and the people bowed their heads and worshiped. Exodus chapter 12, verse 1 to 3, 26, 27. Kufundeka kanje. uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi, lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga, ibe yinyanga yokuqala eminyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi, ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele undlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiundlu ngendlu. Verse 26. Kuyakuthi nxa abantwana benu besho kini bethi, iyini le nkonzo kini na? Nithi, kungumhlatshelo wePhasika likaJehova owadlula kuzo izindlu zabantwana bakwa-Israyeli mhla ebulala abaseGibhithe ezophula izindlu zethu. Abantu bakhothama bakhuleka. Ake sivale amehlo. Baba wethu othandekayo, isenkosi yethu uKristu Jesu, siyakubonga ekuseni uNkulunkulu wethu omhle ukuba usimemele etafuleni lakho. Baba, singabantwana bakho, izidingo zethu isobala kuwe. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu namandla, nanti ibandla lakho lithe wathala nahlela ukufidwa nguwe. We trust you, my Father God, to give us food that is correct for us this morning. Siyazi uNkulunkulu wethu namandla ukuthi usihlelele khona kuyilokho nokubonela ukuthi siyakudinga. Sonke ngezwi lakho Baba, siyakhuleka egameni lenkosi yethu uKristu Jesu, amen. Namhlanje bazalwane, ngithanda ukuthi sithathe imizuzu esiyikoleni embalo ukuthi sikhulume ngokusungulwa kaNkulunkulu komkhosi wePhasika. Lapha la sifunda khona ila siqala khona izwi lenkosi ukuthi sithole izwi lenkosi likhuluma ngomkhosi wePhasika. Kunezinto ezimbalwa engithanda ukuthi siziqaphele lapha. It's the first time we hear the mention of this Passover being instituted. Uma ngabe iPhasika uNkulunkulu ehlela ukuthi asungule, ukhuluma nenceku yakhe uMose, ukhuluma noAaron uthi kubo mababize izinhloko zemizi ukuthi zisondele, usezinikeza umyalezo through them, uyinikeza inhloko zemizi. Asikucacisele lokhu bazalwane ukuthi ukuqala kwale nkonzo ngisho noma ngabe ikhulile over the years, ithatha ama-forms ahlukene, kodwa uma ngabe iqala la uNkulunkulu khona ehlela khona amakhaya, ehlela khona imizi. IPhasika lokuqala akuzange kube yiPhasika elenzeka esontweni, kodwa kwaba yiPhasika elenzeka ekhaya, yiPhasika elenzeka egcekeni. Nompristi futhi okwakuwuye owayelihola lePhasika kwakungesiwo high priest, kodwa kwakuwubaba ekhaya.
indawo la yenzeka khona yenzeka egcekeni yenzeka ekhaya nomuntu futhi obuye nokuhola lenkonzo ubaba ekhaya umpriest oqala ukuhola iphasika kwakubaba the man the head in the household uthi-ke uNkulunkulu la uMose no-Aaron ngaphambi kokuthi sikhulume nangephasika aqale kuhlelwe imindeni aqale kuhlelwe ama-families aqale kube ne-order emindenini i-unit engizosebenza ngayo akusiyo ngisho ama-individuals abe nesithombe esicacile ukuthi noma ngabe kusondela inhlobo yomuzi iza newundu lithi iBhayibheli makuthathe inhlobo yomuzi iwundu but not for inhlobo yomuzi ayithathele yena uthathela umndeni wakhe isithombe uNkulunkulu anaso esomndeni usindiswa lithi izwi lenkosi lapha emavesini angezansi ngokwenza lokhu kwasinda kwaphepha imindeni not individuals asiqaphele bazalwane ukuthi sisesikhathini la indaba yohambo lwethu nenkosi ihambe kwaze kwaba indaba ekungathi bekwanele ukuthi ifike kumuntu ngayedwana kodwa asiveze leyo ukuthi uNkulunkulu benaso isithombe sokuthi uma ngabe engena enhlizweni yakho uthi ube ngena entombini yakho Gumede sengenile kahle kahle emagcekeni ophakathi kwayo uma ngabe ngena ensizweni yakwaMkhulu sengingenile emagcekeni akwamaqingwana uNkulunkulu ungenile emzini kayihlo ngawe sephakathi kalakata asiyeke phela uJesu ngene enhlizweni kodwa khona uguquko ozokwenzeka egcekeni ngenxa yakho uNkulunkulu ngibizele nama-individuals but this deliverance engiyilethayo akusiyo eya-benefit ye-individual nginomndeni as the basic unit engena kuNkulunkulu wemindeni lesi sikhathi sokuhlelwa kwemindeni imindeni isenhlizweni kaNkulunkulu is a God of families uNkulunkulu uhlela imindeni iphasika akusisi isikhathi sokusonda uNkulunkulu ulungisa isisekelo semindeni uyazi uNkulunkulu ukuthi emndenini umndeni uzalisa izwe zonke lezizwe zakwa-Israyeli bekuyizihlobo nje abafanyana bezile phambi kwayise wabo Israyeli kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi whenever ebhekene ne-individual akusiyi-individual kodwa uNkulunkulu ubona imindeni ubona ama-generations kwi-individual siyala ekuseni ukuthi sikubuke njengomuntu nje kuneyizukulwane ezikhona la njengoba singamakhanda wathalala asikhulumi ngamakhanda abonakalayo kuneyizukulwane engakavele siyi-adressayo lelizwe lwayo namhlanje akuzuphelela phezu kwalamakhanda it's going to shake the destinies of the generations that have not manifested yet lelizwe lithini izukulwane ingekasisinte okwenzeka ngo-2050 even noma singakafiki kuwe mhlawumbe izinto ey'khulunywayo sobe singasekho liqhuma kodwa uNkulunkulu mangabe ekhuluma akakhulumi nomuntu uthi ngikhuluma nezinto ey'hlele okhalweni lwakho ngikhuluma nezinto ezizohlala esibelethweni sakho awuhambi wedwa ungumndeni uwedwa uNkulunkulu ubona as a representative you know the completeness of what you hold iyasenwethu uNkulunkulu ayilethile uthi uNkulunkulu ahlelwe imindeni isikhathi sokuhlelwa komndeni umndeni isikhungo lesakhiwo esibalulekile kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngiyathanda-ke ukuthi indaba yethu sikhulume ngesikhungo ezine ezibalulekile masinyane ukuthi sidlule kuzo isikhungo sokuqala uNkulunkulu asithandile yiso lesi esingumndeni the first institution that God put together
You're the carrier of generations. uNkulunkulu wemindeni. Umndeni sakhiwo sokuqala. Awuphumi sinoma kanjani kwi-WhatsApp group yomndeni. Awumanidile nje ama-WhatsApp group emndeni ukuthi mina sengiphakanyelwe into yami ikonsi lami nantibile ngiyaphuma. Awukhishwa noma yini. We bond in the solidarity of the family. Wena uThangulunkulu mayekhanda wathi umhlabathi yonke into emilayo inohlobo yomhlabathi ekumele imile kuyo. Umhlabathi wokuqala ekumele umile kuwo umhlabathi womndeni. Umndeni sakhiwo sokuqala esidalelwe ukuthi umuntu masimfundise masimlekelele ukuthi adle anele into ethi imfundiso. Ake sisho sonke bazalwane sithi imfundiso. Angizwa bazalwane imfundiso. Ikhaya liyisizinda semfundiso. Iyini imfundiso? Imfundiso ikufundisa abantwana inhlonipho. Ikufundisa abantwana ukuthi ngezandla zabo basebenze benze ama-chores. Umndeni ulekelela abantwana ukuthi bazi into ebizwa ngokuthi ama-values, imigomo yempilo. Umndeni lo ubeka isisekelo lapho khona abantu ukuziphatha okunzulu, ukuziphatha ekhaya. Ufundisa umuntu ukuthi athembeke, ufundisa umuntu ukuthi abe qotho, abe ne-discipline, abambelele entweni eyodwa. Umndeni has got to assist the child to learn to live above drills and learn to adopt drills. Ekhaya ingane ifundiswa ukwenza imisebenzi nokuthi impilo ayiphilwa ngobumnandi nje kuphela. Kwesinye isikhathi wenza izinto ongazithandi. Ikhaya akusiyo indawo yoku-entertain abantwana. Umsebenzi wokuqala wekhaya ukufundisa lento le yokuthi i-discipline isho ukwenza into above feelings, above emotions. Kunezinto ekufanele uzenze uthanda ungathandi, izinto zemihla ngemihla. Ingane kufanele ifunde ama-routines. Make up your bed every morning. Sweep after you every morning. Ngesizitsha ungabe kade usisebenzisa. Umndeni uqala lezi zinto zihambe ibanga elide. Uma le mbewu ingatshalwanga umndeni udilibele wangayidlala ingxenye yawo uvela le kude. Ukuthi nezinto ey'shodile. Umndeni ufaka ama-values. Umndeni ufundisa abantwana ukukhuluma ukuthi awumane uthi ahla. Ukuthi awumane nje ukhulume noma kanjani ube nolimi othishaya noma yikuphi. Umndeni ufundisa amagama athi ngiyacela, ngiyabonga, ngiyaxolisa. Amagama amakhulu lawo afundiswa atshalwe umndeni. It is the duty of the household to teach these things. Abantwana bekhule bekwazi ukuthi thank you, sorry, please. Amen. Iqala lapho isizinda somndeni ufaka imfundiso. Umndeni ufaka imfundiso. Isikhungo sokuqala umndeni isikhungo esifaka imfundiso. Sifake ama-values, sifundise i-discipline, sifundise i-endurance, sifundise i-consistency. I-consistency isho ukuthi yiba umuntu othembekile owenza into yakhe isikhathi ngesikhathi. Uma ngabe umntwana ephuma ngesikhathi esithile esikoleni
inama-portfolio, ama-subject kuthiwa ama-subject, ama-portfolio fanele anama-assignment akhona, anama-homeworks akhona, fanele lezi zinto azigcine, azenze, athembeke kuzo. Amithe ama-deadlines. Isikhungo sesibili umuntu akufanele aye kuso aphile asabhalive bonke abantwana abazalwayo. Izwi lenkosi lithi mangabe bezelwe bafikela ekhaya, ikhaya kufanele lenze umsebenzi wabo. Kodwa izwi lenkosi into esiyitholayo, sithola abantwana mangabe bezalwa, abazali bayabathatha babase endlini kaJehova ukuthi bayodedicate, bayobusiswa. Kuhle umuntu engezukuyisa ingane la yena engayikhona. Into yokuqala nje, awumlethe umuntu emhlabeni ungakagwinyi imfundiso. Ingane ayizalwa just because biologically, physiologically you are a child. Immaturity iqala ekutheni I have demonstrated within the context of the household ukuba accountable, ukuba dependable, ukuba consistent, ukuba disciplined. Nginento nami esengayidlulisela komunye umuntu. Ingane mangabe izalwa, ngiyambona u-road to health muhle, kodwa kunezindlela ekufanele uyihambe. Kuyiqala ulethe umuntu emhlabeni ungeke ukwazi ukumusa endlini yenkosi ukuthi aphakanyiselwe kuJehova. Selamantombazane amathathu wonke ngiqhamuke ekhaya, ingane engayiphakamisi mayizalwa
Ene ezimbalwa wayiswa endodeni kaNkulunkulu. Kwamanje abedlula isikhathi abazali bakhe bambamba ngesandla. Kwaba uMaria lapha uJoseph ngale bambamba lithi Bible when he was 12 years old babemhambisa imikhosi. Bantwana bami Sunday school angisiyo imistake angisiyo ama-extras angisiyo nje inakhona la kodwa ngiyambonga futhi ngiphatha kabuhlungu ukuthi iningi lelo nila anibanjwanga ngesandla umzali bami seniyayibonela ingane namhlanje sesiyayibonela indlela ukuthetha ngokukhona ngayo sekuwumungu sanje ngoba ziningi indawo zokubonwa kunamashipi kunamajoyinti noshisa nyama kunokhawashi siyababonga abanye balabantwana abangabanjwanga isandla somzali kodwa babanjwa isandla sikabona emkholeke noma bangakhulumi ngeyilimi kodwa umandolo babafuthulela endlini kaJehova. uJesu seyihambela ngey'nyawo mami endele bamama bathi sole sikejile uma ngabe singabisanga endlini kaJehova. Umngaliswa endlini kaJehova isigaba sokuqala in their development kune-phase where they are dependent. It's dependence. Abanye bayazi njalo ukuthi khona kune-phase of interdependence la sebebambisene umzali nabantwana usuyakwazi ukuyihambela asihambeni bazali singadikibali asihambeni nabo. Iphasika before livele kwaliwe impiya yabantwana yayazi leyo ndaba kwaliwe ikhaweni yakhe isikhathi sokuqala kwaba isikhawu la ufaro khona ayethi uNkulunkulu ayethi let my people go into yokuqala akhonozanga nayo wakhonozana nomhlaba we-altare bathi ayifuna ukuya endaweni la uNkulunkulu esikhombela khona ufaro wakhonozana nomhlaba we-altare bathi ayikhonzeni la bayiqonda ukuthini bayithi ikhona iy'ndawo zokusondala kunonkulunkulu baseGibhithe. iGibhithe was a polytheistic nation kunonkulunkulu abaningi uthi uNkulunkulu wenu mquphiseni namakhelende ikamelo. Abanye amakamelo uma ngabe kumiswe ama-vendors babemiswe kanjalo kuthiwa uNkulunkulu wenu mfakeni namquphiseni. Kunabantu abaquphisa uNkulunkulu is just amongst all the other gods of their bakoloza uMose wakoloza ngeke uMose ukwazi njengendoda abakhulu bayilide engekho eloquent ne-articulate kodwa ethethe uNkulunkulu. uMose walwa bafethu walwa nesiyiqamqambu walwa nesiyinoya walwa wathi akashongo kanjani uNkulunkulu. You must know the blueprint of God so that you can fight one. Wathi asitshelwanga ngokuqushiswa phakathi kosindisi noMaheli. Wathi sifuna ukuphuma qekelele. Wathi ngeke umhlaba esiwunikeze asiwo lo ola uNkulunkulu wethu asifuna umkhonzele esizweni lobugqili. Sifuna ukuphuma qekelele walwela isayithi ye-altar indawo lapho bezokhonzela khona uNkulunkulu. Wathi sikwenzele eGibhithe. Number 2 uFaro uma ngabe ethi okay ngiyabona into esibili abanayo uthi uFaro abangahambi bonke. Abanye usale abesifazane khamba amadoda asala abesifazane. Sewayijika-ke lezinto sethi akhamba abesifazane kusala amadoda. Hhayi amadoda wayendlini yokuqotha. Wasengeni kodwa kuqala usobala kwezinye izinto bazalwane uFaro kufanele simlalele ngoba kunokuhlakanipha nabo. uFaro wayazi ukuthi ikhona ingozi ebakhona uma ngabe indoda iphuma kuqala. Ni-dangerous ikhaya la kuphuma khona indoda kuqala. uNkulunkulu wami ukuthi noma ngabe khona la uphuma wedwa umama uNkulunkulu amthinta ubaba la ekhona ngoba khona i-level ne-dimension esihamba kuyo uma ngabe siphelele. Uthi uFaro vese agenda yami ukuthi akhande kungaphelele. Babona uthi bamcindezela uFaro usathi kulungile-ke wasale sehamba amadoda kodwa ayisali iy'ngane. Uthi uMose sihamba nakho konke ney'ngane zethu.
Alikhi phasika izingane zethu zingekho. Sikhona isikhathi la sokhuphukela khona ngendawo kaJehova. Kuthi mangabe kungenwa uthi uDavide kuhle kumnandi uma ngabe abazalwane abasha amakhono. Usho ama-siblings and families. Khona isikhathi kuzongenwa ngaso la kungathi sigeleza njengamanzi kubonakala ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana. Izulu lishaya izandla lithi this is good rhythm, this is nice melody. Ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana, ubaba siyaprofetha siyakhuluma ubaba nomama nabantwana. Abantwana bangethu sibaprofetha sisiprofetha ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana. Uma bangekho siprofetha sisiprofetha ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana. Ubaba bangekho simfaka ngesakhiwo ubaba nomama nabantwana, ubaba nomama nabantwana. Siyabanganeza nyakazana likhona lana ndiyeka nyashoda ubaba nomama nabantwana. Siyayazi ode kaNkulunkulu asiyodlala ufana. Uthuma bengaphelele. Abantwana bayayiswa endlini kaJehova. Bayakhonjiswa i-altare. Abantu befanele balazi i-altare lakubo. Ekhaya isikhungo semfundiso. Ingane mangabe ivele ekhaya fanele iye ebandleni. Ibandla isikhungo sesifundiso. Ake sisho sonke class sithi isifundiso. Doctrine isifundiso. Kahle kahle ibandla akusiyindawo yokufundisa i-discipline ne-consistency nenhlonipho. Leyo into kufanele yenzeke ekhaya umntwana ezenayo ebandleni usefundile i-behavior e-routinized nokuba consistent nokuba accountable nokuzichaza njengoba bekwenza ekhaya ukuthi ngibelethi namhlanje ngenxa yokuthi benenye i-engagement uma sefika ebandleni sekulula ngoba ikhaya uma ngabe lidethile uzoqhubeka ebandleni when the matters of the household are discussed, when the church begins to demand discipline, consistency and tolerance nokwenza engayithandi uzolimala ngoba kakade bengaxoxela ukwenza lokho. Lizokuhumeza liyakuthuluka. Khona abanye babona be-approach-a nje ebandleni umuntu omdala kulo muntu akazi nanokuthi umuntu omdala u-approach-wa kanjani ungamsole. There's been no figure phambi kwakhe alikho ibhubesi eliwuyise elimtshelile ukuthi nodala khulunywa kanjani. Ehlisa ithoni khona umsebenzi ekufanele wenze ubuchwepheshe omzali afundise izinto ezibucayi ithoni ingane ekhuluma ngayo i-posture eze ngayo uma ngabe approach-a i-authority. Lezo zinto zenzeka ekhaya ukuze lidedele ibandla ukufaka isifundiso. Kulula ukufaka isifundiso kumuntu onemfundiso. Uyababona abantu abaphethe isifundiso esinamandla, beautiful doctrine, kodwa kushoda into zasekhaya. Ulapho nje unokuhlazana okuthile. Kuyahlabelela kodwa unokuhlazana okuthile. Vele kuyini-worship kodwa nje kunela engalungiswanga ekhaya. Bese kuzodlalwa ngomfundisi kuthiwa ngababona abantu basekhaya basesontweni langaphaya ave behlaza ave benjani. Cha, inkinga ayikho ebandleni, inkinga isekhaya. Nokukhule makulele sizomenza njani ngoba umgodo wokuqala wokulungisa lezi zinto umakulele.
doctrine. Bangenga ukukholapsa kwama-structures kwe-society. Sesithola izinto zakwelinye ikamelo igabhakela kwelinye ikamelo. Izandla zensizwa ziyatshenywa. Yamangala ngensizwa ezipowerful ezimighty. Zimayithi mangabe iphethe i-microphone kuphela. Zinogqobo olwela phezu komakhanda. Ugqobo liyasuka ekhanda. Lithi iBhayibheli liyelelesa Karoli lushaya isifuba. Lize lifike emphethweni. Luthitheleza ugqobo lwesekhanda. Ekhanda i-authority. Esifubeni ukuthanda abazalwane. Kuhle ukushumayeza abantu abathandayo. Nginomsebenzi lo onokuba phambi kwabantu bashumayeze, kodwa nginomsebenzi wokudlulisa ugqobo oluchitheke esifubeni. Ugqobo lokuhaga abazalwane. Ugqobo lokuthi noma ngishumayela ebandleni balalele bonke abantu, kodwa uma ngabe kuthiwa kunomzalwane ogulayo, fanele ngivele nami ugqobo lwenhlanganyelo. Ngizomahaga, ngizomangifowethu. Akwazi ukuba phakathi kwabantu angenayo inhlanganyelo nabo. Uma ngesonto phakathi nezithuba unayinhlanganyelo nabo kanjani? Ngokoluni lolo. Abantu bayashumayeza, bathe sithi sishonelwe, asibabone bayofika ngosuku lomfihlo, sebezoma ngaphambili bazoshumayela. Uma siyovela siyofaka amehlo. Nabantu bethu bephansi sishatshelelelwe siyezwa kuphela mangabe sifaka ama-Pentecost webashumayela anisibone siyafaka ema-Pentecost. Why when we are crying? Ngingabhekile baphethe bakhe ngisho kithi nje esisebenzayo esikhonzayo ebandleni. Akwazi ukushumayela abantu engakwazi ukuhlangana nabo ngesifuba. Ngisebenza ngogqobo olusekhanda. Kunogqobo of the head, kunogqobo of the hands. Kunogqobo oluqinisa izandla. Nalogqobo lutholakala ekhaya. uDavide uthi uNkulunkulu engumangasi, yazi uNkulunkulu ongafuna ukugxotha umuntu. Egxotshelwe ukuba effective in the church. Uthi hey, prophet, awuhambe Kristi uye laphaya lithi iBhayibheli endlini kaJese, in the household of Jesse. Akathi uhambe esontweni umfunele umgxoxo. Uthi hambe uye kubo uyomfunela umuntu ezomgxoxa. Umuntu ogxotshiwe utholakala kubo. Abesevezwa enkonzweni. The anointed is manufactured and manifested in the church. Ugqobo ukulalela uMzobe ethi awungenzeli itiye. Ukulalela uShabo ethi la ekhaya kuyavalwa amasango ngo-7. Olalela leyo into kunento yasezulwini onyakasisayo enganyakasiswa yi-fasting. Kunogqobo olu-dangerous olunyakasiswa ukulalela abazali. Uthathe lowo moya uzongena nawe ebandleni. Siyakwazi ukuphila seluze ugqobo olushodayo. Libekhiwe phezulu esekhanda lingasifuni. Ezandla eziflinzi, plastic hands. Kunogqobo olulethwa ubamba isitulo bakuthiwa banjwe iy'tulo la. Ushumayela namandla asibambise abambele izinsimbi ey'sindayo ney'mpitha ey'sindayo. Afike akungashunyayelwa athi njanite-ke esizokwenzela kulo iphasika. Ubone ukuthi amanye amakhaya ayakhiqiza. Ngiyathandile bakaPawulu noTimotheo. Lithi iBhayibheli encwadini yeSenzo 16:1, umpostoli Pawulu waba nenhlamba. Wathola umfana uTimotheo. Lithi iBhayibheli he was a disciple wayithola ekhaya. I-disciple wayithola ekhaya. Umfundi wamthola ekhaya. Izwi indaba
ekufanele kuthiwe hawu le ngane le izalwa kangubane kusho nje umpostoli Paul uthi nangukuthi uThimotheo wakangubane uthi ngiyakusaba muso kangubane ukhipha ucream ukhiphela ikhaya kumsebe muso kuletha umntwana emhlabeni ungakabi ready ukuthi uzokhipha ucream for structures esokani ibandla uthi umpostoli Paul ngiyawusaba lo mndeni uThimotheo isifono sakhe kwaba wakangubane uthi ngiyawusaba umndeni wakangubane wakambovu lo mndeni lo ukwazi ukukhipha uhlobo olunje lwenceku bese sakahlambi naye ukhuluma ezenkosi kodwa ezasekhaya ngeke ngabona ukuthi ukude la iwa khona khona zimeyizwayo iqhaqheze zenkosi unobheka ezasekhaya ukuthi ukufuke kangakanani bona ukuthi uhamba lukho lude kwathi kweduzane la noma ugcobo nje ivapor carry your substance uyibambe ekhaya uyibambe ngeyimfundiso i-airport nakulenda khona isifundiso ilende kahle imfundiso yazi Timotheo wayumfana ngempela nantsengini umfana ethumela wafundela iBhayibheli ngesiwe umuntu okhona efundiswa lenkosi lokuthi ufunde ngento obalile wayethuma umpostoli athi Timotheo awungaphatheli wathanda yabona nje mini yathasi i-CV yomuntu okulalelwa umuntu kuyilona yakhe ogwele izinto eziminiyayo asibe Elisha lo wayethela amanzi mangabe Elisha ufuna ukwashiya amanzi ekhitshini ngiyazi manje sekuhleliswa ngazo lezi zinto zokuba u-ice boy impela iyona ndlela yaba-leadership leyo you make a choice a deliberate one ukuthi hhayi ngoba ngingu-ice boy wabantu abanye nje kodwa makuthiwa okaJehova ngithi yebo uqiniswa kwezandla noqiniswa kwesifuba nogcobo oluhlele ekhanda impipikhethe when isifuba is the regulator of the anointing umuntu othanda abazalwane abanye bazi ukuthi ukuthanda abazalwane nokuhamba othandweni ugcobo lona ukuyekele nanyokekazisa isandla sakho makuthiwa kuyaphakwa kuyaphekwa ngiyasaba khona nalezi zinto specialization abanye bayaphaka abanye baklina amathoyilet abanjani abanye ngichazeleni abanjani abanye bayagusha abanjani asikhokhele indaba abazalwane ikhaya isikhungo semfundiso akesisho sonke sithi imfundiso abangaduludoko nale grace ingehlela emakhaya ethu sisamemeza ikhaya isikhungo semfundiso akesithi imfundiso umuntu osephasile ekhaya uyahamba aye ebandleni ayogwinya isifundiso edle isifundiso ibandla namhlanje asasithanda isifundiso esiphilileyo sadlini isifundiso uyidle doctrine ikamero lesithathu ekufanele umuntu angene kulo ikamero lesikole sacabana-ke manje ikamero lemfundo fanele sibhalanse ngalezi zinto imfundiso ekhaya isifundiso ebandleni imfundo esikoleni abazalwane abahlome ngemfundo ulayo mangabe sikhuluma ebandleni kodwa sikwazi ukuyiyeka ngoba sisohlelweni nohlelo uNkulunkulu adalele ukuthi siphile ngayo iyabakhona iyanokuthumuka lento ubona ukuthi abona umzalwane futhi nenhliziyo kumele ukuthi ayopha uthi uyambheka akahloniphi maye 10 out of 10 uthi uyambheka
imfundo. Ngiyacela abasolwane ngomoya kaNkulunkulu siwangene wonke amakamelo ungalobi mntana baba. Asongene wonke kuyaphela makukhona la kungangenanga khona. uNkulunkulu awenza umusa wakhe uba nezimo ngempela ezizithiyo ekubonakalayo ukuthi cha bekungeke kwenzeke. Akekho umuntu osolwayo kodwa bengaba amathuba ekhona kuyasimaza njengabaholi. Lethu umbone umuntu uthi unentshisekelo, umbone ukuthi ugenuine, akube khona imizamo. Ayisesipho bazalwane asingaqondiphele emhlabeni into ukuthi ngibanjwe ubani ngibanjwe asikhulume nalezi zokuthi ngiyafisa ukuqhubeka kancane ngingenze njani. Alikhiphi awuvalile lowo mnyango. Siyabika ukuthi kubambe ngesandla uthi nanku undweza kasikilide umbambile wangoba sakhuleka siyakwazi nokukhulekela ukuthi kungene ijazi emzini wakwaNdubane kubona Timotheo besikufisa nalokho. Ama-victories ethu awakwazi nokuphelela ekutheni ikhathwa nge-establishment. Akalahle aqoshwe kunye lahle iqoshe lahle ubhiya uthathe i-Bachelor of Science uthathe i-Bachelor of Engineering imfundo akungena ngenkamelo. Ivangeli lethu lithi lahle iqoshiwe. Esingajabula bonke abalahla kubona baqhamuke ne-victory. Athi umuntu nangibanjwe ihunga sangiphume e-TVET College. I know because sinemthandazo siyafundisa nangu ukuthi angifuni kusale esifundisweni. Umantwana xoxe naye athi asekhona amanye amakamelo. Ungasheshi uthebezele asekhona ake sihambe siyongena e-TVET ake sihambe siyongena e-technical. Alalele kunesibusiso. Asivale kanye udala lwethu. Uma umuntu edlule walalela waphasa egumbini lasekhaya amathanga akhe ngoba umuntu unamathanga ani emfundiso kufanele abe empty. Uma ngabe bheka isifundiso bonakala ukuthi unamathangi esifundiso. I challenge you young man. Yini iBhayibheli lithi insizwa kuyigcina njani indlela yayo ngokuqaphela izwi likaNkulunkulu. Ishinto efana naleyo izwi lakho ngiyalonda ukuze ngingoni kuwe into efana naleyo isezwini bazalwane ngibhalele sengabhidwe kwabesini semncane ngoba kodwa lisho nje ukukhuluma ngensizwa lithi ngilobele insizwa ngokuba namandla. Izwi likaNkulunkulu alikhulumi nge-physical power lapho even though insizwa ine-physical uthi nine-power. Lento le ekwazi ukuconsume economics, consume engineering, nisebenzisile ingqondo yenu ukuthi izwi likaNkulunkulu lihlala kini. You have retention for the word of God. Lese lithi uTimotheo emncane young man wayegcwele isifundiso. Umpostoli bathola umfana yini eyenza ukuthi sicabange ukuthi i-15-year-old ayikwazi ukuba loaded ngemfundiso. Elisilamakhamera amathathu imfundiso, isifundiso nemfundo. Ngibuza lo mbuzo ngoba ngifumene umsa ngisemncane. Ngafumana umsa ukuthi ngibhekele lokuthi ngibhekekile ukuthi ngilalele isiyalo sasegcekeni sasekhaya. Ngibhekekile ukuthi ngizondle ngezwi lenkosi. Uma ngabe kushunyayelwa ngingasho ukuthi mshumayelo dynamic. Namhlanje sekwaba khona uMan of the Match bakithi. Ama-conference asenoMan of the Match uthi uMan of the Match ubani wazozelisa nazo zonke lezi izinto ezenza abantu bangakhuli. Kuja yonke into ngoNkulunkulu kufaka ini isifundiso.
and they dare to say kukancane ukuthi ingqondo ethatha imfundiso nesifundiso ibisiyahluleka uku-exercise the very same discipline mangabe sifika esikoleni isifuna imfundo. Angaze ngishubheshe emfundisweni yasekhaya, angaze ngishubheshe esifundisweni selokungasindiswa. Uma ngabe ngifika esikoleni, it was very difficult throughout my career esikoleni ukuthi ngingahamba unumber one. Kube khona umuntu ongaphambi kwami, ngilalela abazali, ngilalela uJehova. Hallelujah. Iyatraina lento. You can never commit yourself to completely listen to your parents and listen to your leaders in the church. Umuntu bese yakudembesela ukuthi ukwazi ukulalela ukhipha okulaleleyo esikoleni. Challenge uNkulunkulu umxoxe naye umqale ekhaya. Uthi ngilalelile abazali. Nkosi yami. Uze naye ebandleni, unyalalele ebandleni. Moya ngiyayifuna imfundo. Ikamela lokugcina. Ikhaya njalo umsungulo wendaba yonke. Ngoba ikhaya isikhathi sephasika isikhathi ukuthi akuvuswe ikhaya ngoba it's the cradle of the application yephasika uNkulunkulu ayikhandile bathi lizoqalwa ekhaya. Later developments that take us to the temple and the tabernacle, but iqale ekhaya, temple loqala ekhaya. Mangabanga kanjalo uqala nasekhaya. Ngisho noma kuthiwa ikhaya lihlelekile kahle bazalwane, kulungile lokho ikhathi eliningi akusikwenza kwethu. Kodwa ukuthi nomuntu eqhamuka ekhaya elingahlelekile ngendlela ekufanele lihleleke ngayo. Athi mina sengiyamana. Ikhaya kufanele kube umama, ubaba nabantwana. Mina la kama uyashoda usenkalweni kama umama uhambile kwamayithanqaze noma kwanhliziyo yobugisi ubusuthatha isinqumo uthi bekunalo lukhondolo kodwa okuza emva kwami kusukela kumina I will get married and ngizoba nabantwana abakhulela kwi-structure esidesignwe uJehova emva kwami akusekwenzeki inhlekelele mina engiyamkelile akuzukwamkelisa abangilamayo inhlekelele engamkeliswe yona. We need to be intentional about that. Silungise nalezi zinto zabantu ababambabeka bengakhalwa. uNkulunkulu ufuna amakhaya akhandwe. Akwakhiwe imindeni not for fun, with a purpose. Amen. Akwakhiwe abantu abathathe responsibility wakhe indawo yokugcina bazalwane la umuntu ededelwa khona uma ngabe sephumile esikhungweni semfundo. Amasiko isikhungo semfuyo, ake sithi imfuyo. Isikhungo semfuyo indawo yokusebenza isemasimini. Indawo la kukhandwa khona imali. Uyabheka-ke manje uma ngabe uhlola izwi lenkosi uthi uNkulunkulu Mose no-Aroni besihamba phambi kwami bafika phambi kwaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu hambani nifune iy'nhloko zemizi awasicacile abaye emsebenzini abaye esikoleni abaye esontweni baye emzini wafuneka iy'nhloko zemizi. Okay, ake simuze uthi uNkulunkulu manifika ey'nhlokweni zemizi sitsheleni ukuthi asithathe iwundlu. Ngamanye amagama inhloko yomuzi ayengale emva kwegceke iyobheka isibaya. Angithi izimvu ihlala esifayeni. So uNkulunkulu, my assumption as God is that I will never demand service, spiritual and sacrificial, without strengthening his side. Ngoba asidingo umnumzane sidingo uJehova. So uNkulunkulu vese sengibale ngaqeda umuntu engimnikeza umyalelo. I will not give you a assignment edinga ukuthi uyeyintweni engazange ngenze isiqiniseko sokuthi kufanele zibe khona. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu jikela emva uhambe uye esifayeni uyothatha imvu uzilindela the next instruction.
iphasika kunzima ukuthi sikhulume ngalo ngokupheleleyo uma izibaya zingenalutho. Ngicabanga nje uIsrael athi hayi ikhona indlela esizokwenza ngayo. Bakhathazeki nje ngezilwane, ikhona indlela soba nephasika elingenayilwane. Uthi uNkulunkulu, that's the essence of what I am commanding from you, and it has to come from the household. uNkulunkulu ubefisa ukuthi izibaya zelamakhaya uma ngabe sekufakwa imfundiso, kwafakwa isifundiso, kwafakwa imfundo. Imfundo yayikhandelwe ukuthi ikhahlele imfuyo. Fanele ngezwakala ukuthi mangabe uthi nginemfundo, kwezwakala ukuthi nemfundo nemfuyo, fanele ngezwakala. Kodwa manje sekuyezwakala ngoba abantu banemfundo, imfuyo iyagqoloza ukuphuma. Into zokukhulekela lezo ngoba iphambana ne-order kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzosilekelela abazalwane, ngisho ibandla liphakanyiswa kufanele kuphakame imindeni. Indoda kaNkulunkulu ithi mayithi ngenisano beshumi konke zinkomozi fukeja i-age yabantu zimbuzi amabele nayima. Uthi mangabe kuthiwa akungeniswe lezi zinto azingeniswa ziphume ebandleni. Ikhona imvume yokuvala umfakele imvume ikhalise rate evalayo la uNkulunkulu uma ngabe efike ekhaya uthi Aaron batshela ukuthi lento ezokwenziwa idinga ukuthi isibaya siqine. Bazalwane, umkhuleko wethu uthi uNkulunkulu aqinise izibaya zasemakhaya ukuze leli zwi likaMose mathi akulenzi izimvu ungalokhu utatazela ukuthi izophuma kuphi. Isikhathi siyeza sesifikile la izothi inceba kaNkulunkulu imandla kulengiswe izimvu namabele zikhala zithi mo ikhale isemakhaya ikhutshwa abafana siyongena ethembanini. Umbono wezulu lo, umbono kaJehova. Ibaya esezamile imbuya izophelelwa indawo. Iy'nkomo maseyifuneka ukuthi ayizongena endlini kaJehova zizophonga kwaZulu, ziphonge kwaMdolo, ziphonge kwaNgema, ziyabhonga. Iy'nkomo zithi mo, uNkulunkulu alungisa indaba yemfuyo. Izwi lenkosi ezulwini wathi uNkulunkulu ngiyanconcoza ngoJobe, amongst other things uthi uJobe nansi into engimangazayo akaphele akuthande. Uthi mangabe le ndaba kaJobe icheckwa ukuthi how can a man be consistent at the altar, impendulo ithi there is boundless supply of assets esibhayeni. It's the assets that sustain the altar. No altar will be sustained ngaphandle kwama-assets. Ingakho nabakhonza abafilele nabaphansi bathi ngisemuva, amasenta awahlangani, kufuneka imihlatshelo. Frustrating to love the altar without assets. Uthi uNkulunkulu le ndaba iqala ngokuthi isibaya kufanele silungiswe. Wasikwazi ukukhuluma ngephasika elidinga izimvu, kungekho lutho esibayeni. We know nothing of assetless worship, assetless altars. Fanele kushunqe e-altar, akushunqe e-altar umkhuleko wethu lo. This is leadership. Ukungena kona wonke namagumbi. Esinasebandleni noma sekudingeka abaholi, kudingeka amalungu ebandla nama-elder. Phela omunye ubona ukuthi abahlonipha nomama, abahlonipha nobaba, uthi uyabheka kodwa omunye uyadebesela. Kodwa bathi isifundiso nje uyalala.
omunye ngibona imfundo nayo ngawubuholo omuhle ebandleni kodwa i-appetite esifundisa kanayo. Ayikungangeni lezo fundile mina angeni cha uNkulunkulu usifuna singene emakameleni onke. There's no specialist. Nanini there is, let me say that there is. Nanini uNkulunkulu edala i-specialist. Kodwa usukunawo basic kona onkamakame. Basic. Don't just completely shut out. Hey, yes, no mzalwana makusize kanje. Una imfundiso unasi isifundiso. Kodwa akayizonda imfundo maye. Kanti napake ngizonda kangaka ebandleni. Kanti kunezinto esingakwazi ukuyikhuluma kodwa kuyashoda. We need to raise leadership esharp namazinyawo 4. Awazi ukuphuma nelilodwa nje uthaphujisa umhlaba abantu umhlaba ukuthi uyabhekela uphathe isifundisa kahlaza maye babo. Umuphi umhlaba sobhekisa phansi. Uthambeka omunye uyiphethe imfundo. Hayi ugeja laphana ekuqaleni uraf akazi ukuthi umuntu isidikselo sangakuthi. Isidikselo sanephipo. Imfuyo ikhona imfundisa yikho. Uyabona ukuthi usebenza ukhanda inkampani enkulu kodwa inkampani enkulu kunazo zonke ufailile kuyona ngoba sesikhona zonke enkulu kunazo zonke ikhaya. So fika nini isikhathi la kuphaphatha khona amabandla athi uma ngubani sekuqedile ngalamajuma amabili awukuqhubeka uzale ngoba uyifemu umndeni wakho uyifemu abathi uNkulunkulu anganibusisa nani imndeni ezala izingane ezikhuliswa kahle nande nifike ko 10-15 abantwana ngoba niyifemu fanele kuzibandla ithakuzale samo. Kuthi ngasibanda kusisikole sithi simbonile firstborn engena la uyashayina ukhona inomuntu usecond born ingane oqala bakangena esikoleni akusiwa akufana ukuthi lesisikole sinedumela fanele kuphenduke i-institution ithi sifuna abakamzimela abantwana sebephelile yini abekho yini abanye uqala neyisikole twangeke ake ngikhiqize abanye abantwana kuthi ngobenza njani baye babo mangabe sebebaningi sithi isikole sizimisele ukuthi bangakhokhelwa. Awudere ukubikela abantu iy'ngane zami ziye esikoleni esingcono uphambanisile. Isikole kufanele sithi izingane ezingenela zakho ziqhamuke ekhayeni elingcono. Coming from the finest university of Notre Dame. I've been trained at the university. The greatest university is the household. Come to the one I would put in Notre Dame. What do you move? How about the Baggies? I was only from one tune. Our head, I'm a Notre Dame. The Tandas are like an escape of Tandas. They can wash his teacher and escape to wash his teacher. That's the highest assignment. Others are subordinate. Sungalekele ngokuqhamuke Notre Dame kodwa enkulu awurezi ikhaya eli-university, the best university by any measure. I'm glad you're working endaweni yemfuyo, greatest top-notch company, but it bothers me that the company is so strong, your family is so flimsy. Why do people sit at the helm of solid organizations, great corporates, are win in the public sphere and fail in the private sphere? Why is honor accompany a solid organization and a flimsy hope? May God bless us as singena bonke amakamela ungabi khona osala kulona bathi uNkulunkulu angasibusisa njengebandla singazi ukuthi okhetha kuphi, because as a church we have become a leadership factory. Masibheka abazalwane abaphakathi kwethu bahlome ngazo zonke izindlela bafana negatsha lokwakha labathina kwikhonso elishalithi linamazinyo aphelele, hayi into eza ngozinyo lodwa ithi izokwenza yonke into. Yiba musukuba nezisini momzalwane ngala kumilile ngala akumilanga
abazalwane abanezisini abafuneki akufakwa amazinyo